namanje ngithi njengoba ngangisho abantu bezwe sengisho namanje bezwe njengoba ngithi khona into engakutshela yona eceleni angizange ngizokudisciplina la ngizokutshela nje ukuthi asiyeke before mama ngiyakubona la ukuthi usukhona before stand sami sengu-invite lapha nganoma networking noma wenza njani ngeke ngubona athi sicinene mntakwethu laba basithanda masijola phambi kwabo basithanda masijola phambi kwabo nganoma network nganoma network wetali inwe ayibo kono invite la ukuthi ango-invite akusho ukuthi confirm oh yeah mom siyaphela mntakwethu right uvele ngubona yakuhlupha network namhlanje angazi waphansi bo lela phela hamba kanjani aphela ngaphela network inle kwenza freeze angazi mhlambe yona yabo nje voice yakhe izaba awusekho awusajabule noma ngibona ajabule bye awumashiya nge-weekend la amashiya yami lawo hayi amashiya mansori iy'nkophe ezange-weekend cha akuzona izange-weekend kungenjenge-weekend kubonile phela kancane ngibona awu uyavela uyatrenda nje awutrendi bonile ugqoke umakhathi lapha kuwe ngathi usukhathele nje lento yazi khona umjitata engifonela la engincoma ebonga ukuthi ngakushaya nje phambi kwabantu kubona kodwa manje ngiyambuza ngithi akaboni yini ukuthi lento iyakhathaza ongathi iyakukhathaza nje le shandisa ayikukhathazi ngikhathaza yini hhayi awukhathele oright qala siphumelela right hambe kahle engomeni yebo konje buphethe uhlelo lapha yebo likho ngicwame lisho elingekho ukhona wa awukhona ifana lomasikandi oh okay umuntu ongithumelela i-message lapha umuntu ongithumelela i-message angisakhumbuli noma namhlanje noma izolo lona ethi awu yayinhle into yenu mafundla sasingazi ukuthi content yani lento esiyenzayo nasengikhathele ukhuluma into eyodwa ethini ngizama ukuchazela abantu sengiright khalelani sengiright angiphoxa kodwa
ngiya-understand. Kahle kahle umuntu ofuneka usekhathele la yimina. Ngiyazazi mina ukuthi ngifelani. Ngifela ukuthi ngizama ngayo yonke indlela uku-understand-a noma ngabe akufanele ngabe ngiya-understand. Ekupheleni kosuku into yakhona igcina ingizamanisa nabafana. 2, angisafuni ukukhuluma into eyodwa mina. Because sime la asithi uthandana nabafana, kodwa sime la sithi ayi-understand lento owayenza namani. Wena uyi-understand lento owayenza nami ukuthi ingakanani. Kuyeke-ke ukuyenza nami. Into ongayi-understand kakhulu indawo owayenzela kuyona. Ngihlale ngitshelwe wena mina ukuthi noma yikuphi la uhamba khona manje ulokhu ukhunjuzwa ngale nto. Nami futhi ngihlale ngisho into efanayo ukuthi la engihamba khona ngikhunjuzwa ngale nto. Kodwa kubuya sengazuthi wena awuyi-understand le nto futhi mhlampe it's either awufuni ukuyi-understand-a noma uzehlisile kakhulu ngale ndlela yokuthi noma abantu bekuphakamela bekuphakamisa awuvumi wena ukuphakama. And ngesikhathi ungavumi ukuphakama igcina nami sifuna ukuthi ngichaze izinto engingazazi. Ngimphendula ngithini mina umuntu ongitshela ukuthi nayi intombi yakho beyiqabula ngale. Angisafuni-ke ukukhuluma le nto mashezi ngoba sesike saba nale nkulumo thina nawe before. Futhi angeke mina ngisama la ngilokhu ngikubuka ukhala ngibe sengazuthi ngumuntu ongenawo unembeza. Yabo, ekupheleni kosuku nawe unegama nami nginegama, mahle futhi amagama akhona. But khona iy'ntuli ey'lokhu zifuna ukuthi ziyingcolisa le nto, awukwazi futhi ukuyibona wena. Kufika inqwaba yabafana la wena bazokushela emveni kokuthi uqome mina. Nqwaba ngoba bebona ukuthi uyasheleka. Abanye uyabavulele ukuthi kwazi ukuthi kwenzeke lokho, abanye awubavuleli, yabo. So bengithi mina ngikuneze ithuba lokuyithola wedade ngoba awukayitholi. And lokho ngikwenzela wena, ngikwenzela mina ngoba angeke mina ngilokhu ngizoma la ngizochazela abantu izinto engingahlangene nazo. Inkinga iqala la, mhlampe into engizoyisho lento yokuthi lento yasuke yenzeka kwi-social media. Okwesibili, mhlampe mina abantu ngisabathatha ngendlela efanayo, yabo. Abantu bethi hawe ayikhalisi umashudu kaShilo in ukuthi uzokwenza lokho, okay it's fine. But mina uthola ukuthi kwesinye isikhathi umuntu nje kuyenzeka izinto ngokunganaki. Angifuni ukuyi-justify-a namhlanje, yodwa into engizokutshela yona. Ngize ngathi bengitshengisa untwana ukuthi bengishutha nje, omunye ubhuti ucelile ukuthi ngishutha umfana kahle kahle cause ingane. Mese yaphosta on Facebook, ngiyabona laphaya ngithekiwe. Ukuthi ushawe uvalo warawara mase ebona umashudu. Ukuthi usezophosta ipost yesibili ukuthi sigcine sihambile saye ehhotela warawara. Mhlampe indlela mina engilunga ngayo noma engenza ngayo izinto ngisenze ngathi ngedwa while wena ukhona and stuff. Kumina angazi lento kushuthi ingaphe kwami, yabo. Ngenzeka ukuthi yenzeka nge-excitement and stuff but ingaphe kwami. Ya, nginanomuzwa wokuthi siyayijaha izinto. Okunye ngizoyisola sesize sahamba indawo ende kungaselula ukuhlehlela emuva. Ngiyayizwa nje le oyishoyo. Mlalela. Engizama ukuyisho Evondla. Ngilalela. Once abantu wangaba-attenda, they like uphakeme nani nani. Uma futhi usewehla uyiphinda futhi i-backfire. Worse
ngasuke mina ngangena othandweni bafakayo abantu. Uzongilalela. Okay. Nomuzwa wokuthi siyayijaha izinto. Kukhona izinto esingavumelani ngazo mina nawe, yabo? Kanti vele kuse-early. Asikwazi ukuthi la ngasekuqaleni sesibanga izinto ezibaluleke kangaka la ekuqaleni. Khona izinto esizokwazi ukuyibekezelela la ekuqaleni. Kube khona engibona kahle ukuthi ngeke sikwazi ukuqhubeka nazo. Bengizoza ukuthi lento mhlawumbe ayiqali. Njalo kube iyaqala. Ngakuzwakalisa ukuphoxeka kwami kuwena. And ingakho namanje ngingenayo ngisho i-energy yokufuna ukuyikhuluma lento ngoba ngakuzwakalisa ukuphoxeka kwami kuwena. Ngakuzwakalisa abantu bebuka abaningi bangigxeka, yabo? Kwathiwa ngihashi ingane, I'm making everything ibe ngami nani amaphutha ayenzeka. Sakuvumelana, walivuma futhi nawe iphutha lakho, walibona. Angikaze ngiphinde ngilivuse mina ngaphandle makuwukuthi siyayidlalela nje. Futhi nawe ububona mangikuvusa ukuthi ngivusa njengento eyijoki, njengento esasale sesidlula kuyona, futhi nawe ubone ukuthi angubambele lutho ngaleyo nto. But ngangithi ngirejistile kuwena ukuthi leya nto angifuni kangakanani ukuthi yenzeke, number 1. Number 2, ingiveza mina ngiwumuntu onjani, ungijwayelisa nabafana wena, yabo? Othola ukuthi vele bayithathela amashansi, yabo? Nje kwalesi sibonelo senzayo lesi sala umfana okhuluma lento ayikhulumayo, vele already angilindele mina Mashezi ukuthi abafana kuphela bazonqena ukusondela kuwena, kodwa nawe nje khona umaka ufuneka ubeke. And kubuya sengazi ukuthi lo mfana lo uvele uney'nhloso, and lezi iy'nhloso zomfana zizofezeka uma njalo wena umnikeza ithuba lokuthi akwazi ukuyifeza lezi iy'nhloso zakhe. Angizukwazi-ke mina njalo Mashezi ukuzohlala la. Namanje angithi mina usebile, angithi mina uthandana nalo mfana. Into engiyishoyo iyodwa ithi, hhayi asikho ephejini elilodwa ngale nto eyenzakalayo. And mina bengithi asime kwemama. Before ufike lapho Ivundla, khona into engifuna ukutshela yona. Mhlampe enye into angazi uthando lwethu lufuna ngishintshe guquqe isigubhugubhu, kushintshe mina, yabo? Ngishintshe ubumina. Mina ngi-friendly, angazi abangaziyo bayangazi ukuthi ngihloboni, yabo? And I think ngikhathele ukuthuka, sengithukiwe kanela. Uma ngabe kuwukuthi mina sengidinda ngaleyo ndlela, sengaze ngizondinda ku-TikTok, khona-ke kuthiwa nje ngiyandinda. Ngithe kubantu kunento engeke ngize ngibatshele yona, kunento nje engeke ngize ngibatshele yona, ngisho kuthiwa sebethanda ngoba ngadicide ukungabatsheli yona. Kunini ngijajwa nje mina lokwathi inhloko ngiyajajwa. Mina kunezinto engayikhulumi kuwena mina. Ukuthi wena kunentombazane ekuphostayo everyday la ku-TikTok leyo othi wena ngazi wayibona ethoyilethi kanjani njani njani njani, yenza amavidiyo lapha ethi lo wamanje kanjani njani, mina ngikhuluma. But uma kuziwa ngakimi, mina ngizobizelwa la. Angikhulumi ngoba nginey'zathu futhi angifuni ukuyithola ngisezingeni la khona uthukelwa mina nakhona ngento engenayo ishoyayo. Engakufuni ukuthi ngibe namaganyana ukuthi ngisifebe ngingesona isifebe because mina ngiyazazi ukuthi angisona isifebe. Engakufuni lokho. Ubani othi usifebe? Yabo nje la ngibuka even la kuma-comments angifuni into engayona. Kusuka nini? Umuntu o-wrong la yimina. Mashezi, kusuka nini sikhuluma nama-comments thina? Ngikuthatha kuma-comments mina ukuthi wena ubunomfana ukunikeza ishokoledi. Wena yini ungavalile nguthatha kuma-comments mina ukuthi wena ubuqatshulwa umfana engomeni kazwelonke. Nguthatha kuma-comments. Yini ungawavali-ke uma ukuthi wena awadinga ama-comments ufuna ukukhuluma nami? Ungicela ukuthi ngivala ama-comments? Yebo.
ungavaleli. Mina feel like uma ukuthi uyona yonke lento inothando lolo oluchazayo nani nani. Mhlawumbe ikhona enye into obungangitshela yona esayidini. Ayikho into engizokutshela yona esayidini. I feel like ikhona indlela okumele ungidiscipline ngayo, hhayi ukuthi each and every time kumele mina ngizohlulelwa abantu. Ayikho, ikhona into engizokutshela yona esayidini, kodwa le ngeke ngikutshele esayidini. Mhlawumbe isono sami ukuthi ngavuma ukuthi lolo mhlawumbe ngangekho fithi vele nami. Sikhulumani la? Khuluma ukuthi awuliboni iphutha kule nto engikhuluma ngayo. Angisho ukuthi iphutha ngiliboni. Yini? Angifuni ukwenziwa into engasiyona. Yini leyo? Leyo ukuthi yabona nje manje ngiwunonkroyi nje e-South Africa yonke. Kuphi-ke manje? Kuwa ama-comments. Uyazi yini ukuthi le nkani yakho izokonela izinto noma beyisangalungi, kodwa ngoba ukuthi ufuna ngizwe ngawe, unengitshelo wena, uzofika wenza amaphutha ubuye uzongitshela ngamantombazane asemathoyilethi. Awuyazi yini indaba yasetoilet, noma uzama ukwenza i-excuse yokuthi ngabe ukhona into. Namanje ngizama ukwehlisa umoya la, ngizama ukukukhulumisa kahle ngoba ngizama ukuveza ukuthi angilwi nawe, kodwa ngiyalwa nesenzo naso. Ufake into yasetoilet ngoba ekugcineni kosuku kufuneka ube ukuthi khona into ethile esiyibangayo. Bangintombazane yaseMelmont, kule nto engishoyo mina engikhuluma nayo kuwena ukuthi wenze ini wena. Cha. Uthini pho kule nto engishela yona? Noma ngiqale phansi ngisho le nto engifuna ukutshela yona. Number 1, angazi ngithi unonkroyi ngaphandle wena uma ufuna ungitshela lokho. Yabo, ngoba vele iningi ezinye izinto engiyitshelwa wena kamuva nje ngakhona ungitshela ngezenzo. Nanokuthi awufuni ukungizwa, awungitsheli ngomlomo, ngiyakubona nje kuzenzakalela khona. Yabo, alikakahambi-ke vele i-suitcase Mashezi, alikakayi kwaShezi. Ngicabanga ukuthi ayinkulu intambo esakulengise kumina. Angifuni lokhu uyibophezelela kwi-relationship othola ukuthi kanti vele iyakukhalisa njengoba ukhala nje. Angifuni lokhu uyibophezela kwi-relationship ezolokhu ikwenza uchaze izinto ongafuni ukuyichaza. Angifuni futhi lokhu uyibophezelela kwi-relationship ekushintshayo kwenza umuntu ongesiyena. Yabo, indlela elula nje wemama. Namanje ngithi njengoba ngangisho abantu bezwe, sengisho namanje bezwe, njengoba ngithi khona into engakutshela yona eceleni, angizange ngizokudisciplina la, ngizokutshela nje ukuthi asiyeke. And ukusho kwami lapho angikusho kambi, angeke size sifane vele kukho konke, angeke sivumelane kuzo zonke izinto. Khona izinto nami engiyizona ongavumelani nazo wena. Yabo, nawe khona futhi izinto oyizona engavumelani ngazo mina. Asikho isidingo sokuthi siphoqe ukuthi sizwane uma kuwukuthi asizwane. Yabo, namanje ngoba ulibona iphutha njengoba usho nje, kwakhona nje ukuthi awuliboni iphutha. Nangazi Kusho khona ukuthi asivumelani. Nakhona ukuthi ngoba uhlinile nje, njengoba uhlinile nje, kufuneka ukuthi kube yimina ozoxolisa. Sengazi ukuthi khona into wrong engiyenzile. khona into oyenzayo mina angikho right-ke vele, yabo, but leyo ukuthi wena uthi mina ngihlinile, mina ezinye izinto ngikutshela ngezenzo and stuff, akuyona leyo nto leyo. But into engizama ukuyichasisa ukuthi there are things mina engingazikhulumi just because angifuni ukuthi ngilebele ngikhuluma ngikubeke kabi, ngoba kunabantu abakuthandayo, kunabantu abathanda mina. Engeke ngikwazi ukubaguqula ngelinye ilanga ukubuyisela uthando lwakho kibo mase mina sengihudulele phansi nje ukuthi wenza u1 no2 no3. Yabo, kunezinto engingazikhulumi ngoba ngisuke ngasibona isidingo. Uphendula umbuzo othini? Enqondo ukusho ukuthi mina hhayi ukuthi angiliboni iphutha, ngiyalibona iphutha, yes, but still lento ayinginiki ukuthula ukuthi each and every time umuntu onamaphutha la emina, while wena nawe you do have amaphutha, just let mina ngiwakhuluma. Mhlawumbe inkinga la ukuthi wena uyakhuluma uyeza kimi ungibizela umhlangano, mina angikubizela umhlangano futhi anginalo ilungelo. Ufuna ungibizela umhlangano? Ngithi mina ngivela anginalo ilungelo lokukubiza manje pho sikhulumani ngento engeke izishintshe la.
enye into yazini wemama, siphendula nakhulu thina sobabili. Sengiyishila into engifuna ukuyisho. Usuhamba, can I say? Ngingasho something kuwena. Yeah. Kule ukuthi ngavuma ukuqoma. Ayishintshi indlela oyiyona enhlizweni yami noma singaxabana kanjani mhlambe. Noma kungenzakalani akulula ukuvana ngikususe njengathi ngangikususela emoyeni. Kumina akusoze kwenzeka kufike kulesi sigaba ngikwazi khona ukuthi cha yehla-ke manje la ngangikubeke khona ngikubeka phansi. Futhi nginayo into ethi angifuni ukuyichaza ukuthi lento engiyenzile mhlawumbe abantu warawara no. Kodwa into engizama ukuyisho ukuthi mhlampe mina angakafuni ukuzibeka kuleli zinga okumele ngabe ngihleli kulona. Mhlawumbe okwamanje ngisazikhohlwa ukuthi sengikuphi. Kuney'thombe engingasayishuthi, kuney'ndawo engingasavumelekile ukubonekela kuzona. Hhayi ngokunqatshelwa kodwa ngokwezinga lempilo la esengithathe yangibeka khona, ikakhulukazi mayibandakanya nawe phakathi. Ungayishutha lezo y'thombe. Nalezo ndawo obungasayi kuzona usungayi. Into eyayingayo into ephilayo ilento yokuthi uma ngihamba ngikushiye ngemuva. Kodwa angifuni ukufika lapho. Kodwa uma ngihamba ngikushiye ngemuva. Ekubeni bebaningi abantu abavuka emva kwakho. Kodwa lilonke nje ngifuna ukuthi ngiyehlela ngezansi ngeqa. Mhlampe ngelinye ilanga ngiyokwazi ukungixolela. Asiyeke Mashezi. Anginasikhathi sokudlala mina yabo. Abantu abaningi bathe lento esiyenzayo siyadlala yabo. Ngicabanga ukuthi nawe indlela owenza ngayo iveza lokho uthi uyadlala yabo. Mhlampe wena vele ubudlala. Ngidlala ngani? Ngoba-ke ngivali mina. Ngivalelise yabo. Okunye nokunye ngazi obesikhuluma kodwa zonke lezi zinto lento ebikuvimba kuzona okwamanje ake ngikukhulule nje wedala. Uyeke nalomhla 7 bese sobala. Ake uyeke nje ukhohlwe wona. Ngiyiswa yimi. Sengiyavalelisa.